Cha mama, lalela njoba wazi ukuthi angazi noma yazini kodwa nje sengingasichaza istory sami ngiyangibona ngathi inkinga zami nawe ziyafana. Nawe wazalelwa ubaba wengane nami ngaliwa uma wengane. Manje mama kunganjani sihlanganise le khombo yokwaliwa? Usihlanganisa ini? Ikhombo yokwaliwa. Awuzajabula ngezani? Angizwa? Uvela ubuye inkinga zabantu wena bese uyahlanganisa. Angikuzwe mama ukhulumela phansi. Ngithi uvela ubuye nje inkinga zabantu bese uyahlanganisa. Cha mama ngithi manje thina vele sinawe uyazi ukuthi ngali uma wengane nawe angazi ubaba wengane wakushiya kanjani kodwa inkinga zakho ngiyazibona nazo ngathi iziningi izingaphe kwakho. Manje bengicela ukuthi lezi inkinga onazo ngikwethulise ngikuphathise zona mama. Kanti uyayazi into yenzayo. Umhleli ithonto uma wengane. Ngisathi ke mina kuwe mfowethu hayi ngiyakuvuma. I'm sure labo nabo lapho ke rank bayakubiza ngensizwa. Yabo. Ngokuthi wena uyakwazi ukuthi uhluleke ukuncenga uma wengane yakho. Uyakwehlula uma wengane yakho kodwa ukwazi ukuyoncenga uma wengane yomunye umuntu. Uhlule uma wengane yakho. Angizifindi. Kodwa ngokwenza umuntu wekhuluphala nje ngeminute seningena ngenxeba. Ngisaphola la, ngisaphola. Yeke, ngisaphola ngicela mase ngipholile. Kodwa mama mawuthi ngena ngenxeba phela impethu engena ngenxeba ngiyona impethu ngiyacela mama. Futhi ngisokwayo impethu ngoba awukwazi ukungitshela inkinga zami ngokuthi ngibikele izinkinga zami wena usungena ngazi. Uma uzazi inkinga zami ngabe uthini manje? Kodwa mama ngiyazi ukuthi mangathi wakuhlangene mina nawe ngoba unekhanda eliqinile ngiyakwazi nami elami liqinaqinile kodwa hayi kakhulu beyingasheshi ihlangane lento. Lutho wena uzihlanganele hayi namhlanje ayiphatha never no more. Angifuni umuntu ahambe ekhuluma ngenkinga zabantu ngokuthi nje ngibhonde uZobaSavela wangikila wena awusubuze ongitshela into ongitshela yona. uGodole ziningi kakhulu inkinga le emhlabeni. Ziningi kakhulu. Ngikhuluma nawe nje asina enesifasi uzongedela ezinye inkinga ngaphezu kwalezi enginazo. Hawu mama kahle ngizozama ukuthi ngizama okuncane mawungana NSFAS ke mama ngikhombisa ukuthi uzozamani uGodole umsebenzi nje nawe uxakekele. Hawu Ngoba elise lo nini. Angizokusho ukuthi mina ningangeke mshayele futhi nawo umthetho. Yabo. Angizokusho ukuthi ningaqomani kodwa nje wazi ukuthi lo muntu lo yobe eqoma mawuthi ugcine eqomile khona angiboni kahle. Yabo yaziwa yimi lo ntokazi bafa. Iphila nami. Angiboni kodwa sengithi ima kwenza nje iqoma wazi ukuthi ubuqonyo uma wengane yami. Yes. Noma yini mangathiwa ngifuna ukumfonela futhi nami nje bawusho nawe kulokho sima wengane yakho. Noma yini mangifuna ukumfonela ngomfonela mina. Yabo. Noma yini mangifuna ingane. Uyikho ethinta ingane phakathi wami naye. Ngokwenza noma yini. Mawe fanele sibonane. Ngeke phela ngibona ingane kuphela ngingambonanga yena. Ingane yobiletho ba kimi. Mangizobona ingane zobe ngiyibona inomba izoza yodwa. Uhlekisa ngokuhlupheka kwethu. Awuhlupheki. Uzozamani oba sahlupheka nawe siyafana. Nawe awuna NSFAS ngizozama njengendoda ngizozama njengendoda mama awungiphe nje ithuba. Ngizozama ngifuna ukuthi imali yomphakathi mina. Njengoba usenze taxini nje usebenza ngabantu bomphakathi. Funa kuthiwe mina ngidla imali yomphakathi ngo-NSFAS. Hawu eyami leyo mali isuke umphakathi usunginikeze yona. Lutho imali yomphakathi angifuni ukhuluma nosomatekisi uzolanda bango-1450. Hawu ngizolanda wena mama ngithi uzobalekile. Awu ngamanye ungahlanganisi ukuthi uGodole. Awu awuthengele umithezi-ke bese ubuya siyakhuluma. Mama anginawo amandla okuthenga itheze. Awuyifuni mana mama. IValentine awuyifuni. Yeah, Valentine sengingamukela ukuthi ngizobayihlekisa angifuni ukuhlanganisa manje sekulate manje ukuthi ngiqala phela ukuhlanganisa ngizosheshisa mama khululeka iValentine hayi angifuni ngiyabonga ngiyacela nje ukuthi umnumzane Godole lala Godole ayikho into ezoyenza wangibiza kamnandi mama ngomnumzane impela hawu usangithini phela ngazi mina bezodlala kahle nje ingane wakushiya wahamba nomqondo hawu ngena ngenxeba la empilweni yami oy mama ingane zethu bezodlala nje wena nengane entombazane mina ngileyo mfana bezodlala kahle nje ingane zethu umkhuba kuze umkhuba uvale mfana
Hayi kulungile mama ngizoke ngicele nalo ngitshontshe kuyele namba ngeke ngishelise ngoba ngiyebile vele ngiyintshontshile. Ngineyinkinga ukaAsavela uGodole uNSFAS kuningi ngiyacela iningiyeke ngeyilingo yabona kaAsavela inhleyisa kakhulu ngoba izwe lizenanga ayikho into ezikhuluma noAsavela bese ngamfihlo bese ngafuna vele wayiveza yena angabe iphutha lami lelo uGodole angimazi lona izinamba yami uGodole uNkulunkulu amsize la khona makusama ngemoto imshayisa imoto afe ngoba angazi ukuthi iphutha ngalo ukuthi ukhipha inamba yami singavumelanga unizobani ngizobona ndisela ufuna ukuhamba weba Sobo mabe nkanza abantu manje. Hayi ukuthi ngiyisela mama kunje ngoba bengibona isidingo sokuthi ube khona empilweni yami. Awuphishele mhlambe nami ngizokubona awuphishulana uphumule kahle. Lapho kuyapho nani lezi moto zenu. Awuphumule. Ulungile mama have a good nice day. Day ngo6 ntambama ebusuku. Good day. Awuzwe nje ngoxela nje silungu lapha. Ayi lala kodwa. Afana nawe siyaxaka kodwa papayi. Okay bye. Asazi ukuthi kugcina bani kugcina kanjani. Kodwa nje ngikufisela inhlanhla mfowami. Mangabe kwenzeka umwina. Kwenzeka umwina. Wathi ubuwina uma wengane yami. Enginenamba yakhe naye futhi nenamba yami. Esho tho siyathanda ngeke azayidilise ngeke azayiblock ngoba sihlanganiswe ingane. Into okuyenze lutho ke leyo. Thini thaqa wefindo.